Amen bazalwane. Ngizoyisenda manje ingxoxo. Ngizocela ukuthi uma nilalelisise ngokuqaphela konke okukhulunywayo. Ningajahi ukutatazela. Nilalelisise konke okuzokhulunywa kule ngxoxo ukuze ungeze ukudidiseka kukho konke okuzobe kukhulunywa kuze kuyokufika egcineni. Yilokho engikucelayo. Amen. Brother Enigma, ngiyakubingelela egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizwile ivoice note yakho mayelana nokudla okuthiwa akungadliwa. Manje brother Enigma, ngizobuza nje mase phinde mina ngikholelwa iBhayibheli kakhulu. iBhayibheli ngeke lisikhohlise futhi ngeke lisidukise. So engifuna ukwazi ukuthi uma seqhamuka manje isambulo sokudla okwade kwaqala ukudayiswa ezitolo kudliwa sekuthiwa kungasadliwa manje, laba bafa bekholwa bekudla lokho kudla kuthiwa ngabo. And manje iBhayibheli ke lona lokho elikushoyo njengezinto lezi ezikhulunywayo manje ngezibonakaliso eziqhamuka nabantu ezithi kuyofika izikhathi lapho abantu bayothi kungadliwa ukudla okuthize, abantu aba-abstain from ukudla. Sithini ngalowo mavesi? Silalele izibonakaliso zabantu noma iBhayibheli? Ngoba phela manje sekhona i-contradiction. And futhi kwenye i-revelation yakho yokuqala uthi wabona uJesu efana nomlungu. NgokweBhayibheli akukho la khona abaprofethi bethi uJesu ufana nomlungu. Angazi noma mhlawumbe ngoba usikhuluma isiZulu noma mhlawumbe ingoba indlela wambona ngayo. Kepha phela iBhayibheli ngeke likhulume enye into abantu mase bekhuluma enye into. Mina ngifisa ukwazi ukuthi ikona kuphi ekumele sikukholwe manje, okubhalwe phansi eBhayibhelini noma izibonakaliso kuphela eziqhamuka nabantu, ngokuba sekukhona i-contradiction phakathi kwezinto ezikhulunywa abantu ngezibonakaliso abazibonayo bethi inkosi uJesu nalokhu-ke okubhalwe eBhayibhelini. So abaprofethi bonke bakhuluma lizwi linye. Waphinde futhi wathi uJesu wathi uzobuya angazi noma ngesabatha yini. So manje iBhayibheli uJesu mekhuluma uthi akwazi ngisho umuntu oyedwa, akwazi ngisho izingilosi, ngisho umuntu ngaphandle kwaNkulunkulu. So manje zonke lezo zinto mina zenza ngiquestion ukuthi ngabe kusho ukuthi iBhayibheli lento elikhulumayo aliseyona, umuntu sekumele alalele i-revelation kuphela ngoba phela iBhayibheli liphambi kwethu. But manje sekukhona i-contradiction. And indaba yokudla-ke yona izoba ngumsindo ngokuba lezi zinto zibhalwe phansi ukuthi abantu bayofika bakhulume badukise abantu ngezindaba zokudla. Abantu baningi kade bekholwa asebefile kade bephuza ama-Coca-Cola, bephuza ama-drink, bedle ama-White Star, bedla ufish. So manje esikhaleni sekuqhamuka le-revelation, and le-revelation iphikisana nento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ngithi angeke ngibuze ngoba manje kuthiwa asikholwe konke okubhalwe phansi eBhayibhelini. So uthi umpostoli Pawulu-ke futhi mekhuluma kwincwadi ya Galatia, uma kuqhamuka umuntu ezofundisa into engekho eBhayibhelini makabe ngoqalekisiweyo. Uthi noma kuthiwe ingilosi evele ezulwini, ngokuba lokho okubhalwe phansi ikona kumele sikukholwe, lokho abakufundisa abapostoli. So manje ngiyacela ukuthi ngiqonde ukuze sikwazi ukukhuluma lizilwinye, singabe sengathi sihamba indlela eyodwa, kepha manje sekukhona ukugejana phakathi kwezinto ezishiwo abantu nemibhalo, ngokuba uthi uJesu amazwi akhe awasoze ashintsha, ungulizwi namhlanje, izolo naphakade. So ngifuna ukwazi mina-ke ngokuqonda kwakho-ke, angikuphikisi mina konke okushoyo, phela ngifuna ukwazi-ke njengoba uchaza, ngokuba abantu babuya nakumina bazongibuza phela ukuthi lokhu kuthini. Mina ngihamba njengoba iBhayibheli lisho, and sishumayela lokhu iBhayibheli esambulelwa uyena uJesu Kristu ngembhalo. So wena bhuti u-Enigma une-revelation onayo oyitholile kuJesu. So ingakho-ke mina ngithanda ukwazi ukuthi ikuphi esikumele sikukholwe
ngokuba phela miningi imibhalo ekhuluma ngezinto esizidlayo ukuthi sigweme ukudla okuhlatshelwe amadimoni no devil. But ukudla uma sidla sibonga uNkulunkulu akunankinga. So uyikona kuphi-ke manje kumele sikukholwe ngempela ngempela. Awukungichazele brother. Angibonge uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyothokoza ukuthi ungiphendule bhuti. Noma kumbuzo wami undlalekile kakhulu nezinto eziningi engizishilo, kepha ngizothemba ukuthi uzokwazi ukuthi ukubreak it down one by one. Unginike nje impendulo nencazelo egcwele. Amen. Sanibonani-ke brother. Ngilalela i-message la kodwa angayilalelanga yonke. Ngilalele half then ngayistopha ukuthi ngizokhona ukuphendula. Lalela-ke bhedu wami, le nto le esiyihambisayo asishumayeli. Sinikeza abantu isambulo esiphuma kuJesu, the one who died for us. And uma uJesu akhuluma now, thina angeke sithi yesterday kuthiwe so. uJesu makakhuluma today, the word of the Lord says today, if you hear my word today, not yesterday. Ukuthi abantu bebaphuza Coca-Cola yesterday is another story. uJesu akasho ukuthi lezi zinto lezi zizoyenza ukuthi singene ezihogweni, akasho kanjalo. Uma asinikeze isambulo, uJesu uthi all this kind of food ziyakungcolisa, zingcolisa your spirit, your soul, umoya wakho. Hayi ukuthi angeke ungene ezulwini. Abantu abaningi khona manje, abazalwane abaningi khona manje, they are stubborn, they are disobedient, but they are always coming to church. Bayathandaza every time in their houses, they worship the Lord, they say they love him. And izwi likaNkulunkulu lithi nina nithi niyangithanda, nithi mina ngiyinkosi yenu, kodwa aniyenzi lokhu nginitshela kona. Ngitshela kona, yes. So lalela ke bhuti wami, lawo bantu lawo bashone badla ini, asikhulumi ngalabantu. Abekho bangenile ezulwini, basebenzela izulu. Angeke bavimbele ukungena ezulwini because badle lokudla. uJesu uthi lokudla kuzokungcolisa ngoba yena ubona everything eyenzwa uSathane every day, not yesterday, today and tomorrow. Not today, I mean today and tomorrow, yes, today and tomorrow. Because uSathane in these last days uyenza new stuff. Uyenza izinto ezintsha every day. So uJesu, the whole world, not South Africa, ubonisa abantwana bakhe, open your eyes, this and that, it is now defiled. Uma umuntu akuthelela ipoison today, esikhaftini sakho or kulokudla uzokudla today, umunye umuntu bakuthelela something, akuthelela ipoison or akuthelela a spirit, kulokudla lo uzokudla. Omunye umuntu uma kufonela from somewhere abuza ukuthi hey ukuphi, uthi ngila emsebenzini is a lunch ngisayodla, uthi wo before udla uJesu athi ngikutshela ukuthi ungadli lokudla lokho, kuthelwe ipoison from your house, or ukuthi ama-devoshipper sebathele spirit kulesikhaftini sakho uzosidla. Uma umuntu akufonela akutshela today, ungathi hayi lokudla kuphuma ekhaya or lokudla what. No, uma uJesu akhuluma today you must pay attention and listen, because his word is yes and amen. Bhuti wami, ukuthi abobani bebadla ini kudala bayangena ezulwini, akusindaba ukuthi abanongena. No, sinabazalwane abastubborn, sinabantu abangafuni ukusindiswa futhi, because uSathane ubadlise inyama zabantu bangayazi. Abantu bayahamba, they go from another butchery to another butchery, bathenga inyama bayabasa, babasela khona lapho inyama, bathi chisa nyama babasa lapho inyama, angithi bayayibraya. And then la kubrawa khona inyama, ama-dealershipper bayafika lapho kule butchery ebusuku, kuleyo stop le imbawula le ekubaswa kuyo inyama, ama-dealershipper afike bakhombe ngomuno, bakhulume izinto abazosikhuluma ukuthi from today bonke abazobhasa inyama
kule mbawula le or kule stop lesi sifaka umoya osona so suka lapho bahamba. Ekuseni ibutchery mayivula abantu bafika bayathenga bayabasa bayadla abathandazi nokuthandaza. That's why mawufika ubatshela ngoJesu ubashumayeze ngasesitimeleni bayakubuza ukuthi uke wambona wena uJesu. Uke wambona wena uNkulunkulu. Akunamuntu ophila kahle azobuza umuntu ashumayelayo ukuthi uke wambona uNkulunkulu. Kodwa bayasibuza masishumayela. Why? Because uSathane sekabangcolisile, ungcolise umoya wabo ngalezi zinto abazidlayo bangathandazanga. But wami uSathane udlisa abantu inyama zabantu. Let's not talk about yesterday. Let's not talk about izinto zakudala ukuthi 10 years ago abantu abobani bebadla yini. Bangenile ezulwini if their names were there in the book of life. Ngoba in the ezulwini singena if sisebenzele uNkulunkulu kahle. uJesu uya asifaka ezulwini. Ukuthi uphuze iCoca-Cola uzongena ezulwini as long wena uyenza intando kaNkulunkulu. Lento efuneka uJesu asibonisa yona ukuthi njengami bhuti wami uma uJesu angibonisa tonight ukuthi inyoka idragon from the ocean mayingena la kuyenzwa khona ibisi or la kuyenzwa khona i-cold drink ebizwa Kingsley. Uma uJesu angibonisa tonight inyoka enkulu dragon ihlanza kule tanka enkulu enza i-cold drink. Makangibonisa tonight, makangibonisa nina nilele angivuse mina ayongibonisa angibuyisa go and tell my children bangasaphuzi lento. Akasho ukuthi angeke ungene ezulwini mawudla lento. Kodwa uthi uyangibonisa ukuthi ngibone ukuthi idragon izile ebusuku la kuyenzwa khona i-cold drink le. I-dragon yafika yagabha yahlanzela ngapho yafaka ispirit kule cold drink. So uma uJesu abonile lento le iyenziwa tonight uyakulanda akubonise athi go and tell my children bangasaphuzi lento. And makathi bangasaphuzi lento ungathi hey kodwa mina ngiyiphuzile last month or ngiyiphuzile last year. Last year is another story. Last month is another story. Uma uJesu akhuluma today indaba yakhe iqala today. So my brother ukuthi eBhayibhelini babhalwe kanjani? The word of the Lord injalo ayiphenduki. Okusalayo uSathane yena uphendula izinto. Uyasichange uSathane izinto. Uyasichange ulwisa labantu laba abangasindiswanga uyabalwisa abantu bakhe ubadlisa poison. So leyo poison nathi siyayithenga sidle because we are not aware. So uma uJesu asiyenza ukuthi sibe aware ukuthi izolo amadimoni nama-principalities nama-fallen angels bafake umoya kulamazimba, bafake umoya kule sinkwa, bafake umoya wabo kule nto le. They know. One day la esibukeni bengingenile kwesinye isitolo sibhalwe bengingena eChicken Licken. Mangiloku ngilayinini eChicken Licken sithengile simele ukuthi bazosinikeza inyama. Kule counter le ecountini yabo lapha eChicken Licken ngabona enye iboard enye iphepha ebondini lapha eChicken Licken libhalwe halal. Ngazibuza ukuthi anything la esidlayo ine-badge ibhalwe halal. Ngazibuza ngakwada ngathi ngiyagcina today kuza la. Not every chicken but lapho la bengiye khona kuleso store kuleyo mall. So uma uJesu akuvulisa avula amehlo wakho athi look at this ibhalwe halal and akuchazela ukuthi what is that. So uyakubonisa uvula amehlo wakho. Abanye abantu bafika bathenga bahamba noma bangabona kubhalwe halal abanandaba into bayifuna iChicken Licken balambile bayodla. Kodwa uma uJesu avula amehlo wakho akubonisa something athi bheka la, you see this is a sign ibhalweni. Mawuthi uyabheka ubona ukuthi kune sign yenyoka or kune sign yeminyo yama-devilship la esitolo. uJesu sekakuvula amehlo. Uvula amehlo wakho hayi laba abantu labanye. Uvula amehlo wakho so that wena uzatshela abanye labo abazokholwa they will be blessed. Ama-prophet bakudala in the Bible they have spoken but today they are not here. Izinto lezo uSathane azenzayo today zibonwa uwe nami. AboPaul nabobani naboPetros nabobani bakhulumile ngesikhathi sabo yizwi likaNkulunkulu kodwa manje abekho. uSathane uyenza into entsha. Ngesikhathi aboPaulus bakhuluma naboPetros nabobani bonke
abakhulumile ngaseBhayibhelini, there was no Facebook and Twitter, and there was no lezi zinto zonke esinazo khona manje bezingekho ngalesikhathi lesabo uPeter, abantu abakhulumayo in the Bible, lama profeta bonke bakaNkulunkulu bakhulume izwi likaNkulunkulu, and uSathane uyaliyazi, uJesu uyaliyazi, abantu bakhe laba abakhuluma izwi lakhe. But today uma uSathane nama-principality bakhe bayenza into entsha, because siyaboniswa kulama video abazalwane basithumela wona, siyaboniswa ukuthi sekuyenzwa inyama ye-fake, sesidlisa inyama zabantu, inyama kodwa ihlangane nenyama zabantu, inyama yenkomo bayihlanganise nenyama zabantu, bayenza ngamabomu abantu in these days, because they are controlled by the principalities. Bazenza namacanda, bazenzela ibisi, anything abayenzayo i-fake. So uma uJesu wabona ukuthi abantu abaningi, amakhampani amaningi ayenzela abantu i-fake, because the owners of these companies are the members of Illuminati. The members of Illuminati, they are rich. Bayakhona ukuvula amakhampani baqasha abantu bazosebenza. They are rich members of Illuminati, because imali bayithola from emkhathini bazoyenza ama-business. So baqasha abantu bazosebenza. So uJesu noNkulunkulu nengilozi zabo abalali abawuzeli, babona ukuthi lapha emhlabeni kwenzakalani. So uma uJesu abona everything eyenzakala today, kubona uJesu, not Paul, not Peter, not Moses, not Joshua. Kubona bani? Kubona uJesu, ngoba uJesu inkosi yethu akalali akawuzeli. uNkulunkulu umdali wethu akalali akawuzeli. Izinto ezenzakalayo today in the Facebook and WhatsApp and what and internet zibonwa uNkulunkulu, azibonwa abaprofeti laba kade babhala iBhayibheli. No, balikhulumile izwi likaNkulunkulu, siyaliyazi izwi likaNkulunkulu, but uSathane uyenza new stuff every day. And the Lord Jesus who died for us usenza sibe aware. So siyajabula uma uJesu asivula amehlo sibe aware ukuthi uSathane uyenzani every day. Angeke uJesu abona amadimoni amaningi angene kule phone yami e-internet mhlawumbe, or kule TV kugcwele amadimoni. uJesu makabona amadimoni angene e-TV, mina ngiyabona, nawe awaboni. So uma uJesu angibonisa ebusuku or abonisa wena ukuthi ungasaphindi ubhekelela i-TV, or ungasaphindi ubhekelela this program and that program, this program has a demon. uJesu uyakhona ukubonisa idemon, abonise mina or abonise wena. Uma sekakubonisile wena ngeke uthi kodwa ngiyayithanda this program. No, uyandlula uJesu. Uyakubonisa uyandlula, ngoba makakhetha ukubonisa wena uyasikhethela ukuthi you understand, you accept what you have shown. If you don't accept it, then it is your choice. uNkulunkulu usinikele the right to choose. Wabo ukuthi abaprofeti bakhulumile bhuti wami in the Bible, it is true bakhulumile, but today abekho la, sinoJesu noNkulunkulu and his angels. Izwi likaNkulunkulu liyasifundisa ukuthi uNkulunkulu ukhona nokuthi sifanele ukuthi siphile kanjani. Kodwa iBhayibheli angeke yukutshele ngeFacebook, angeke yukutshele ngeYouTube, angeke yukutshele ngale TV esiyibhekelelayo. Angeke iBhayibheli isitshele ukuthi le program le esibhekelela iTV so. No, izwi likaNkulunkulu lisibonisa indlela yakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufunani, ufuna siphile kanjani. Kodwa uSathane, because he's acting like God, and he is acting like God because he has been given authority here on earth. So anything that ayenzayo in these last days is a miracle. And he is a deceiver. Don't forget, he is a deceiver. So everything that he does, uyenza ukuthi abazalwane nabo banqole, so that their holiness must go. You see? And i-holiness yethu uyicisha ngani umlilo lo sinawo? Ucisha ngale zinto eziningi lezo thina sizithanda lapha emhlabeni. So uma uJesu akuvula amehlo akwenza ukuthi ubone ukuthi kwenzakalani in the spirit world, wena as a human being, as umntwana kaJesu, you must be happy uma uJesu akubonisa into. Ungathi kodwa dala sidla last year. Last year is gone away, but today is now.
Amen, bhuti omdala. Ngiyakuzwa kahle impela. Kepha ke njengoba uchaza ukhuluma ngabaprofethi abafile but izwi labo liqhamuka kuNkulunkulu. Njengoba isho ke imbali ukuthi yonke imbali iphefumulelwe uNkulunkulu. Kanjalo futhi nenye futhi incwadi ithi lapha ku-2 Peter chapter 1 verse 20 ithi akhona esisodwa isiprofethi esazibhalelwa umuntu ngokuqonda kwakhe, kepha bonke babegcwele umoya ingcwele. So noma kuthiwa-ke bona bafile, ngiyakwazi lokho, but izwi ababelikhuluma babelinikwa uNkulunkulu. So into engikutshela yona mina bhuti ukuthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngeke azakhulume into ephikisana nezwi lakhe, specifically kule verse leli elithi-ke kwincwadi yokuqala kaTimotheo or 1 Timothy chapter 4 from verse 1 to 5. Iti, now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirit and doctrines of devils, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron, forbidding to marry, and commanding to abstain from meat which God had created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. For every creature of God is good, and nothing to be refused, if it be received with thanksgiving, for it is sanctified by the word of God and prayer. I-scripture lesi esibhalwe phansi. So okushoyo ngiyakuzwa konke okuchazayo, mina futhi angilwi nawe, angiphikisani nawe. Ngifuna ukwazi ukuthi uma kuwukuthi wena uthi uNkulunkulu uyakhuluma namhlanje, kusho ukuthi lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini sikhohlwe kona engathi akusa-exist noma senze njani, ngoba phela ngiyakuzwa mina konke okuchazayo. Mina ngiba ngikutshela ukuthi ngidila neBhayibheli, ngiyawezwa futhi ama-revelation akho amaningi aneqiniso, but lena-ke eqhamukeni indaba zokudla ephazamisa iscripture, sithini ngezinto ezinjengalezo? Angibuzi wena-ke at the end of the day, because uNkulunkulu wazi iqiniso lonke. Okunye lokho okuchazayo ngiyakuzwa, uthatha iscripture futhi uyachaza. Thina-ke sizwa iBhayibheli likhuluma lokhu, but manje sekunezinto eziqhamukayo eziphazamisa iBhayibheli. Kepha uthi ngoba naka abantu abalibhalayo sebafa, abasekho, but uthi uNkulunkulu uJesu izolo namhlanje naphakade. So uma ekhipha irevelation ngeke ize iphambane nento ayibhalile phansi. Irevelation yakhe izohambisana nezwi lakhe, ngokuba bonke abaprofethi ngishilo ngathi bakhuluma lizwi linye. So uma kuwukuthi mhlambe ngizwakala kabe ngathi ngumuntu onenkani noma ngumuntu ongafuni ukuzwa, no, ngiyakuzwa, ngikholwa iBhayibheli. Ne-revelation uma ingaphikisani iBhayibheli anginankinga, and ngiyazi njengoba usuchaza ukuthi akungcolisi umuntu ukudla ukuthi ngeke asangene ezulwini. But-ke bengimane ngizibuzela nje nami, because nginabantu asebebuza mina ukuthi sithini ngokudla sesikuthengile, ngokuba ukudla kwami kokugcina lokhu. Ilokho engizibuzela kona nje yona bhuti. Abantu kepha bazozikhethela-ke egcineni, ngokuba abantu abakaNkulunkulu akubona bethu. So sizoqhubeka sizwe uNkulunkulu ukuthi uthini. Amen bhuti. And ke uJesu uthi mekhuluma uthi masihlole imbhalo, kufanele sihlole imbhalo. Khulunywa ngembhalo. Ngiyakubona kwama-revelation nabantu abathumayo, yebo, anginankinga lokho ukuthi abambulela izinto, but uthi uJesu ke masihlole imbhalo, ngokuba sithi kuyona sinokuphila okuphakade, iyona efakaza ngaye. So imbhalo kakhulu ekumele siqine kuyona ukuze sikwazi ukuthola nezinto ezikhulunywa abantu ukuthi ngabe ziyahambisana nezwi. Ngaleyo ndlela kuyokwenza ukuthi ukuqonda kwethu kokukholwa izwi, ngoba kushunyayelwa iBhayibheli ebandleni, akushunyayelwa ama-revelation aqhamuka ngabantu. So ilo nto engizama ukuyichaza. Mina angiphikisani nezinto ozibonayo, kepha uma ziphikisana nento ebhalwe phansi eBhayibhelini ngizoba nenkinga phela, ngoba kuthiwa fanele sikholwe konke okubhaliweyo. Kufanele sikholwe yikho konke okubhaliweyo. So ilokho kuphela nje ngikushoyo bhuti wami. uNkulunkulu abe nomusa akwandisele konke bhuti. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Okay, brother.
ngibuyile futhi because I was listening ngilalele la to the message ebeyithumele after my own one, after my message. iBhayibhili, it is the word of the Lord ngoba uJesu ibhandi lakhe, his belt, liyatshentsha libhala amagama wakhe wonke. Today igama lakhe libhalwe the word of God, kusasa libhalwe Alpha and Omega. Amabhanta wakhe ayatshintsha, akatshintshi ibhanti leli afake elinye, no. Le nto liyafuna ukuthi ivele in his belt today iyavela. Amagama wakhe abambiza ngawo in the Bible. So ke izwi likaNkulunkulu alitshentshi bhuti wami. I understand ukuthi you understand me, and me too, I understand you. The word of the Lord that is in the Bible cannot change. It is only the devil that changes things to confuse us. So uJesu senza ukuthi sibe aware ukuthi uSathane uyenzani lapha emhlabeni. Lalela, masikhuluma nge-white star, impuphu leyo. Masikhuluma ngesinkwa so ukudla. Kodwa what belongs to God that the Lord has created, it is original. If sithatha the vegetables from the ground, we know ukuthi wena uzitshalile ziphuma from the ground, zikhuliswa uNkulunkulu. That is the food. Uma uhlaba inkomo uyihlabile wena, inyama yakhona uzoyidla ngoba uyihlabile inkomo. Kodwa kulamalanga, in these last days, sithenga inyama esilaheni, butchery. Kanti the owner of the butchery unenyoka yakhe. So inyoka yakhe ikhona lapha esilaheni. So if the owner of a butchery has a snake because uthwele, so everything that this person owns belongs to the snake, belongs to the devil. If unestall, everything ingasestolo sakhe igade ile nyoka le yakhe ngoba uthwele lo muntu. Either unesinyoka or unempundulo or unedemon. Idemon lelo ligade the business of this person. So thina siyafika sizothenga, and what belongs to the demons iyasingcolisa thina. So ukuthi i-white star, mina khona manje sengikhulume nabantu abayi-2 or 3 today bangaseNatal. Bangibuza ukuthi manje sithenga impuphu ye-white star and sihlala siyidla, sihlala siyenzani. Yes, bangitshelile, nami ngibatshelile ngithi uyayikhipha, ukhipha impuphu yakho in the bag, uyithela in something else, uyithela in something else, so that ibhege le ibhalwe star uyayitshisa isuke lapho kube impuphu. Uthatha impuphu uyithela in another container, then uyathandaza. Angithi you just say uJesu inkosi, then ukhuluma naye uJesu ukuthi Lord Jesus, this is my last meal, ngicela ukuthi ungivumele ngiyipheke ipapa ngale mpuphu le, or ngiphuze itiye ngale shukela le, because bese ngiqalile ithi ngiyidle nkosi, ngivumele ngiyidle for the last time, so that mangibuyela esitolo for the second time I will buy another one. I'll never buy this again. Kodwa le ngoba bese ngiyithengile ngiloku ngiyipheka, ngivumele ngiyicedele nkosi. Lalela bhuti wami, into engiyibonile lapha ezulwini lapha, ezulwini ukudla kwalapha akufani nokudla kwalapha. Lapha emhlabeni ukudla kwala emhlabeni kumnandi for umzimba walapha emhlabeni, hhayi umzimba wasezulwini. And umzimba wasezulwini, ukudla kwasezulwini kumnandi for umzimba wasezulwini, hhayi umzimba walapha emhlabeni. Ukudla kwasezulwini uma ukudla wena ngalo mzimba lo uzowuzwa ukuthi ukudla, but hayi wena ufuna izinto zalapha emhlabeni ngoba ujwayele zona. So umzimba wakho wasezulwini uyojabulela ukudla lokho kwasezulwini, and umzimba wakho walapha emhlabeni ujabulela izinto zalapha emhlabeni. Izinto ezifana nabopaloni, Vienna, acha, ma-chips, those are not the original things. Zenze umuntu. Umuntu uyasikhenekha, uyenza ukudla kube mnandi, uyenza i-design yakhe, ufaka ama-spice wakhe, uyenza izinto zakhe. Angithi wabo? So that food is not original, kodwa siyakudla ku-right lapha emhlabeni. That's why uJesu uthe sidle everything esiyithandayo lapha emhlabeni, kodwa sithandaze sibonge. Athi sidle sicede ngoba lapha ezulwini lezi zinto lezi zasemhlabeni zihlala emhlabeni.
kunokudla esukuthengayo esitolo. Uma ufika esitolo uyothenga i-fish oil, i-fish oil leyo it's a fish oil, bayenzile the way bayenze ngakhona. If uthenga tin fish, it's a tin fish. Ukuthi bayipheke kanjani igcine sengene kulelo tin asiyazi thina. So izinto zalapha ezulwini azihambi njengalezi zalapha emhlabeni. Akuna tin fish, tin, no, kune-fish, original fish, original chicken, original meat. Izinto zalapha, they are original. So izinto zalapha emhlabeni, they are not original, but one. Ishukela le esidlayo is a shukela bayikhiphile la bayikhiphe khona bayenza the way bayenza ngakhona igcine sebayishukela ne. That is not the case. The case is who is the owner of the company. If the owner of the company has a deal with the devil will command him that my demons will come tonight and pollute that sugar. So umnikazi wale company fanele ukuthi athula athi tu uma usathana amtshela ukuthi wena you belong to me. So I'm sending my demons tonight to pollute everything that you are creating in the company. So abantu abasebenza uSathane bayamlalela uSathane or else bazofa. Ngikhuluma ngabanikazi the owners of these companies. So ke masidleni ukudla sithandaze sidle. Kodwa remember the Bible kunala uPaul akhuluma athi everything is good for us singadla, but not everything. At everything it seems good, but not everything seems good to us. Ngoba umuntu asindisiwe nomuntu angasindiswanga abafani. Angasindiswanga ngophuza utshwala wena uphuza utshwala. Angithi wabo? Yes. So umuntu asindisiwe nomuntu osindiswanga angasindiswanga abafani, abadla izinto ezifanayo. Ngoba into engiyidlayo omunye umuntu akayidli nayo into ayidlayo nami hayi angijabuleli. Angithi wabo? Uphuza ijuice uyinikeza ubaba athi angiphuzi into ezineshukela ngifuna utshwala. Wena uphuza utshwala uphuza juice, yena akaphuza ijuice uphuza utshwala. Angithi wabo, anyone has his own choice. So ke bangifonela abantu ngaseNatal abayi-3 bakhuluma nami ngalokudla lokhu abo 5 star abo white star bathi sinayo impuphu lesinayo. Yes, impuphu ayinankinga, inkinga is the owner of the company. I said so. So I agree with you. The Bible is the word of the Lord, cannot change. It's only the devil that is creating new things. Ngisho kanjalo and ngiyaphinda futhi. Ngisho kanjalo and ngiyaphinda futhi. The word of the Lord I change bhuti wami. It is only the devil atshentsha izinto. Uyazi the scripture more than me and you. So uyatshintsha uSathane utshentsha izinto. Then ke uJesu usivula amehlo ukuthi be careful my children. Ningadla lento le kodwa le ningayidli because bayingcolisile. Uma umuntu ngiyenza example ngathi mabakuthela ipoison, uma umuntu athi ungadli la bakuthela ipoison, you must listen. Ungathi lokudla kuphekwe umfazi wami. No, if umuntu athi ungadli lokudla, you must listen because uNkulunkulu uyakhuza. Okay, asilwi ke bhuti wami. Mina bengithi kuwe kunabantu abaningi abaphana nge-revelation. Lalela ama-revelation wabo bonke mhlawumbe abantu babaningi from other countries. Uke ulalela ukuthi bona bakhuluma ngani, laba bakhuluma ngokudla, bakhuluma ngokudla kunjani. Ngoba I'm telling you now, ngithi abazalwane basithumela ama-video sabona inyama ziyenzwa. Inyama ziyenzwa, izinto eziningi ziyenza then zimukiswa esitolo ziyothengiswa. Sabona kulama video. So akusindaba yokuthi we must argue about this. No. Abantwana bakaNkulunkulu, just listen with your ears and meditate about what the scripture says. If the scripture says singadla everything ngoba uNkulunkulu uthi standards. Yes, fanele ukuthi sithe standards. Kodwa mangikutshela today ngithi bakuthelela ipoison, uzothandaza na udla? Because sengikutshela ukuthi ungadli bathela ipoison. So wena uzothandaza udle na? That is the question. That is why uma kuthiwa ungayile uzoya la baloku bakutshela ukuthi ungayile bayokubulala today. Uzoya wena uthi ha ngihamba noJesu.
uJesu will never protect you because uthumele umuntu azokukhuza ukuthi ungayi emsebenzini today wena wathi uyaya because today is Monday emsebenzini bathi kanti uNkulunkulu wakho sekakhulumile ukuthi tshelani nomuntu angayi emsebenzini wena uthi no ngifanele ukuthi ngiye mangilofa Monday bazothi so then ke zithule izinto uJesu uyakhuluma nawe uyakhuluma angithi wabo so uma uNkulunkulu akhulumile ukuthi don't go don't do not commit this we must just obey. The scripture is right, my brother, it cannot change. The scripture is right, it cannot change. But we must be careful. Ngoba mina ngibonile in the kingdom of darkness. Ama-label wama-Coca-Cola, ama-label wama-sweetie, ama-label wama-drinks, ama-label wezinto eziningi, Vaseline, lipsticks, zikhona ngasemkhathini. Zibekwe ngama-label wakhona according to the way sisithola ngakhona e-Jet Store and Edgar Store. Nalapha emkhathini basibeke kanjalo. Zibhalwe kanjalo kahle ama-label, ama-design. Bayasho ukuthi these things izethu lezi zinto lezi. Amen, bhuti. Hayi, ngiyakuzwa okuchazayo konke. Kepha iBhayibheli livikela unembeza balabo abangazi. Uma uzothi wena ukudla esikudlayo kungcolisa our souls, bese uphinde uthi futhi it doesn't matter laba sebakudla bona uma basebenza kahle bangene ezulwini, lapho you are contradicting yourself, because iBhayibheli lithi akungeni lutho olungcolile ezulwini. So uma uthi wena ukudla esikudlayo kungcolisa umphefumulo yethu, kusho ukuthi ke ngeke singene ezulwini phela uma singcoliswa ukudla esikudlayo. Ekubeni ke libe lithi iBhayibheli ke konke ukudla kubusisiwe umhlaba kaNkulunkulu. Yebo, uyachaza, uyasho ukuthi ukudla kwenziwa abantu bakunonga. Yebo, ngiyakuvuma lokho. But iBhayibheli lithi umhlaba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi. So lithi konke okudayiswa ebusha masithenge, singabuzi lutho, sidle, sibonge inkosi. Kepha lama revelation azokwenza ukuthi abantu bagcine sebengasadli straight, asabisa abantu ngezinto iBhayibheli elikhuluma ngokunye ngakho. So ilozo zinto ke nje ezenza ukuthi kube khona ama-questions ezintweni ezibalulwayo kuma-revelation. Yebo, vele izinto ezenziwayo zenziwa uSathane nama-devices akhe, but uthi ulontuzana umshumayeli incwadi ye-Ecclesiastes uthi akho lutho olusha ngaphansi kwelanga, oseke kwaba khona kukhona, nokukhona kwake kwaba khona. So akufanele sisatshiswe uSathane. Uthi uJesu noma kuthiwa badle okubulalayo ngeke baze bafe, noma kuthiwa baphathe izinyoka nofezela ngeke baze bafe. Ukholo lwethu ufanele sikholwe amandla kaJesu anawo. Yebo, noma kuthiwa uyasikhuza njengoba uchaza, kepha-ke uJesu ngeke aze asisabise, njengoba lama-revelation amaningi manje asefika nokwesaba, njengoba egcwalisa isiprofetho esikhona eBhayibhelini esikhuluma ngokuthi abantu bayotshela abantu ukuthi abayeke ukudla okuthize. So uthi futhi umpostoli uPawulu kwincwadi yaseRoma sahloko 14 mase ivala incwadi, uthi akukona ukudla okusenza singene ezulwini noma ukwenza sibe ngcono phambi kwaNkulunkulu, kepha ukulunga kwethu. Kusho ukuthi masilandela umyalelo wakhe uNkulunkulu, thina siyongena ngokulunga kwethu nanokulandela izwi lakhe leli asiyalela ukuthi silenze eBhayibhelini. So manje sisatshiswa ngezinto eziningi, ukudla the whole time. Impahla zokugqoka ezinamasayini. Yebo, siyazi ukuthi kufanele sigqoke, kepha sigqoke izinto ezingabrandiwe. Kepha mase kuziwe ekudleni, ukudla konke kubrandiwe. Uye KFC ubrandiwe, uye Chicken Licken ibrand, uyedla iPizza ibrand, uyodla uyebhusha noma kuthiwa uthwele. Uma ungazi wena ungakazuzwa ngaloo nto, uthenga ukudla wena, uthengi
izinyoka, awazi ngezinyoka. Ingakho kuthiwa konke okudayiswa emakethe asikuthenge singabuzi lutho ukuze singezungcolisa onembeza bethu. Into iBhayibheli elisikhuza ngayo ukuthi thina singadli ukudla okuhlatshelwa izithombe nokuhlatshelwa amadlozi namadimoni. So leyo nto leyo ecacisiwe, mina-ke izona zinto lezi engidila nazo ngokweBhayibheli, ngokuba manje abantu abaningi sebeyesaba manje, sebedidekile. Ngeke uthi wena uthi abangayithengi White Star mase uphinde futhi uthi wena abathatha impuphu bayikhiphele ebhakedeni mase bakhuleke. Uzoba kuphi umehluko uma ukuthi uthona kunopoison? Ngokuthi phela abantu-ke bayabonisha ukuthi bangakudla okudla ngoba kungcolile. So uma ekhuleka-ke manje kuzoba kuphi umehluko, ngoba phela kusho ukuthi konke kufuneke njalo uma sidla sicela i-permission, and senza njalo ngaso sonke isikhathi ukuthi uNkulunkulu konke ukufa okungatholakala kulento esidlayo kubulawe ngegazi likaJesu, kungcweliswe ukudla ngoba sidlela ukubonga uJesu Kristu thina. So ngaleyo ndlela kugcina sengathi manje izwi likaJesu Kristu seliba weak, engathi uSathane usenamandla ngaphezu kwaJesu. Yilokho kuphela nje ebengifuna ukwazi, ngoba phela mesifundisa abazalwane kufanele sibafundise izinto ezibhalwe phansi ukuze babe nokukholwa kukho konke, noma bazi ukuthi bangena ezitolo bayathenga, bathenga izinto bazibusise egameni likaJesu Kristu, ngokuba kukho okudlula igama likaJesu Kristu. Lulungile, lingcwele, linamandla. Ngawalalela wonke ama-revelation abantu abahlukahlukene, amanye abo awahambisani neBhayibheli. Ingakho ungathandi ukulalela kakhulu ama-revelation. Uma into ekhulunywa umuntu ihambisana neBhayibheli, yebo ngiyamukela, but uma izophambana neBhayibheli kuba nzima, because sifundisa abantu bakaNkulunkulu. Umphefumulo wodwa kuNkulunkulu ubaluleke kabi. Ngeke sidlale ngemphefumulo yabantu ngenxa yokuthi sizwa kuthiwa. Mina-ke njengomhlengi Zondi bhuti u-Enigma, ngiyakholelwa imibhalo, iyona esiholela ezulwini. Njengoba uma ikuchazela incwadi yamaHebrews sahluko 11 kusukela kuverse 1 ikuvezela ukholo, abantu abakholwa ngobufakazi, abantu abangaphambilini indlela abayiphila. So ngeke sithi izinto abadlula kubona abaprofethi nabantu ababephila ngaphambilini sithi azisaphili namhlanje, ekubeni izona ekuthiwa asikholele kuzona, ngokuba bona ngokukholwa kwabo bakholwa ukuthi khona izulu. Namhlanje abanye babo babhalwa emabhukwini angcwele ngenxa yokholo. So asingalahlekisani kakhulu. Mina ngikuphikisi mina ukuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa bhuti wami, kepha mina-ke ngizokubuza ngale iBhayibheli phela, ngoba iBhayibheli kuthiwa yilona eliqondisa yonke into, liqondisa yonke into iBhayibheli. So yilokho nje bengifuna ukuthi sikhulume ngakho. Ngizothatha-ke lo myalezo wakho nemibuzo yami ngidlulisele kubazalwane ukuze bezozwe inkulumo yethu, because bengibatshelile ukuthi-ke ngeke ngifake imeseji yakho egruphini ngaphambi kokuba size sikhulume nawe ungiphendule. So ngaleyo ndlela-ke sengizokwenza into eqondile manje, ngi-collector yonke le ngxoxo ethe sibe nayo, ngiyiphoste kubazalwane ukuze bezoba nokuqonda kukho konke esikhulume ngakho. Ngokuba uthi uJesu-ke konke okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe nasezulwini, okukhululiwe emhlabeni kukhululiwe nasezulwini. So uthi akukho futhi okufihlakele ongeke kuvezwe, konke fanele kwambulelwe abantu bakaNkulunkulu. So ngiyambonga uNkulunkulu ngawe brother Enigma, uNkulunkulu akugcine abe nawe, akwandisele umusa wakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.